yazo niyadlala wena siyasebenza phe ngiyabonga Ankamanya ngeke idiqale le washa bengcoli kakhulu la manje awudla mama mbona kodwa manje uyisona liyeze lakhe ibhakede akho yabona ndoda mayivulwa nje siyathatha umuntu uvalele lockdown eGoli kamamanga wavala yamvala ngamabomu yamenyezela kudala kanje wona uzothi kuvalele kanjani lockdown ekubeni ingasho ukuthi manje sokuvaliwe cha ilockdown phela akushongo bafuthi lockdown uthi akasho ukuthi kusukela manje wangikhuluma nje amaphoyisa sevalile kwamenyezelwa ngomsombuluko kwathiwa uLesibili lelo shona ithi golokoko uLwesithathu lelo shona ithi golokoko uLwesine ukuhlukana kwawo ke ebusuku kuLwesine qale ke lockdown isebenza bese uzothi umuntu ngivalele lockdown ndlelani ivale kanjani ukamamanga funa umsendele lo video unamanga ayikho ile lockdown yamvalelayo lapha yamenyezelwa kujala kangaka uyazi uthini egele uzobiza umuntu ngegama wena wagcina kanti uswalivala wona wagcina bizala bese umbizele ukuthi uphathi kwabantu hey wosibani ba hey uvelelwe umuntu wena hey uyalwa ngona mazombisetho ngoba hey ungangibiza lo gama ngiyacela manje mawuphatha abantu uselisa ukuthi kuzo laba bantu bese bethona waluvala kwabanjani leka waluvala kwabanjani hey inzima lento engathi ngamemezela ukuthi sengilivalile ulivala kanjani ke Masilasi Khalulu uzungavala ukuthi uyigundana livala kanjani igundana Twigama mawufuna ukulivala oqambe inja qambe inja ngala Twinja sekuthini uKhalulu Usudelela ngasayana mina kuyekubona unina nomgogo wakhe sithi salukwazi yabona le corella varam sithi le correction intoni lekhoyo intoni lekhoyo corella awole Mane nanibona phansi ifuna ngaphakathi. Hayi lapho sofika khona lapha. Azikho nje phakathi la. Angazi ungasana sila. Yobona la madoda. Yebo.
ngathi mayakaze thibele ngakho ya izoba ubhekicela ababugqekeza izitolo zokudla bagqekeza izotshwala yini esetshwaleni hayi kodwa simkhombisile ubonile hayi zavela mkhombisi hayi mina ngizimele nikothi bala bazalo bazashala abantu vele kwazwa nje ethaveni ngizozwana icoleni nalo hayi nakudaya ngale rehlaba hey amvele yazi hayi ngizoyibona phela uzophilisha noma usali hayi ngakukhombisa nawo mina mona hayi sijona Isishintshe ngisho amehlo mfethu ungabona. Kade ngikhuluma namhlanje ithi angiphi ikepisi. Ngiphi ikepisi la Jonathan Ding. into angeke sisizokhela kanti besebenzisana ukhe ngale nkathi manje Ngeke ngisho ukuthi mfethu. bafethu ucela umshutha fulani Ngeke ngibe serious phela. Ngeke ngibe serious phela. Hlobo sami phela izodlula yonke lento ezwethu yelezimele ngikezela hlobo sami ulalise izodlula yonke lento taleka ngikezela hlobo sami ulalise izodlula yonke lento mawuhlaleka ithi izodlula yonke lento ulalise